Automatic voice message system. Awu baba kanti naye umuntu onjani ushintshe inamba kangaka? Sabelo! Sabelo, vuka! Sabelo! Sabelo! Sabelo, vuka! Sabelo, vuka sebenza ubaba! Vuka sebenza ubaba! Ngithola indawo la ubaba komele sihambe sebheke ubaba. Komele sihambe simbheke. Bani masisi? Ubaba. Ngithola indawo selana la. Masisi phela iminyaka emihlanu baba samgcina la ekhaya. Yini ekwenza ucabanga usomthola manje? Hayi futhi nje ubaba oyilokhu ehleze sithembisa manga. Asabela ukahle. Ongekho la ekhaya. Ongekho la ekhaya baba efike ethembisa umama manga. Mngami sekusela ama delivery ambalo. Ngaphambi kokuthi ngikulobole. Mngami uzokhela isithabathaba somuzi esigaka hayi kwanda baba. Sabelo nje manje awusizi ngalutho. Ngithi khumula amaphoyisa athi asinikeze insuku ezu7 ukuthi silungise yonke lento le. Naye futhi uthembisile wathi uzoyilungisa. Ngiyazi ukuthi ubaba akabanga ubaba uqotho ukuthina akabanga umyeni oqotho ngima. Kodwa samdika nje manje uzesikwazi kunyeza uma ungcabona isizotha. Ngicabanga sambengani. Uqeda ugeza ngoba yanuka nje manje. Wanunuka ingazongijwayela kabe noma uqala ugeza wena uqala ugeza emva kwakho. Sabelo usho ukuthini ngaphela ngibona ngimuhla nje sengigezile mina. Hayi masisi yabona nje kodwa. Awu kahle awuhambe uyogeza lokho ukhazi. Ugeza kunethaxi nje nogeza. Ishizeni pepa malume ngiyosebenza. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Yami. Hawu nasinasebenza mntanami. Hawu. Njani gogo? Siyaphila awu. Naze nasebenza ngane musuwenze kanjeni. Wasebenza nje. Kodwa izona indlu ukuthi sinuka kahle kanjani. Hawu, yazi gogo sithole ikheli lababa. Sicabanga ukuhamba siyompheka sinosabela. Hayi phuthu mani bantaba mawu. Wena awuyindaba enhle kahle. Mina ngingashotelwa nayimali phuthumani manje umqondo omuhle kabi loyo uyadingeka phela uyihlokweni njengoba kanje hambani manje ngane Sabona gogo kodwa yazi gogo mina bengicabanga ukuthi le misebenzi emingaka ehlela kayidinga ukwenza